Mhlazi ngikubona uhleli wedwa. Yazi usuphenduka ihlala emphakathini. Eish, okay. Cela ukuba mngani wami. Uyakwazi ukukhuluma? Mina igama lami Happiness. Wena ubani igama lakho? It's okay, it's okay. Shona phansi ngothanda ongaphethe uyahlala thina lana sosibana ufuna imali wena mama esiphi ivolovolo sithwala ibhasi sihlala umoto asiphile. Kunabantu engifuna uku-introduce kubona. Abangani bami. Ngine-show uzobathanda. Yini manje lo yenzayo? Sengenzeni mina manje? Ufunani lo la? Unani kanti omunye umntwana? Uyabhayiza akaboni ngesikwazi ukuba nomngane onje. I-wrong lento yenzayo. Akakwazi ukukhuluma. Serious i-wrong lento yenzayo. Ngase kuzofanele ukhetheke manje phakathi kwethu nalesi silima lesiya. Yabo into yenzayo wena. Please tell me that was a brother. Ubani? Lo mfana ethi uhamba naye. Oh, okay so. Angembhuti wami. What? Soko, usukhohlwe ukuthi mina nawe sathembisana ukuthi angeke nje sizozwana nabafana futhi angeke siye until sizosiqeda isikole. Angijoli naye. Kodwa uyazwana naye. You broke your promise. Promises are made to be broken. I mean, angifani nawe. You are just so innocent and responsible and respectful. Ngizamile ukuba lo muntu kodwa ngihlulekile. Soko, Ngiyaxolisa Sane. Yazi kodwa lento efuna ukuyenza i-wrong. Totally wrong. Kodwa ngabe thi bayenza lento. Ingoba babona ukuthi zi-wrong. And wena uyabona, which means you still got a chance to do the right thing. Mina ngiyibona into wrong. I'm tired of pretending. But I trusted you. Ngiyaxolisa. Soko, so.